Siyabingelela obingelelo Babu Dokotela babo isizwe baba ojabulile. SiseThekwini sikuwe street kubusika. Siyabonga. Babu Dokotela sibingelele nababukeli bonke beBabu Dokotela TV. Asibheke itopic yethu namhlanje masithi Angithwale Nami. Babu Dokotela, umbuzo wethu oqala la. Cut oil ake sibheke iprice yayo namhlanje ngabe imalini? Ihlukile into ebizayo ozoyithola ngento echeap ongeke uzoyithola. Abantu ngapha koMpumalanga ko-Free State bafakisa izimali zo 500 rand to ama-card oil. I-card oil abantu abagembula kakhulu. I-card oil abantu abanamabhizinisi afuna ukuthi abe vibe. I-card oil ibiza 10,000 rand. Yinto yomuntu umethi Babu Dokotela ngifuna le card lami ingaphelelwa imali. Usebenzisa i-card oil. Siyabonga. Ufuna ube nawo 10,000. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela, kuyiqiniso ukuthi kumsebenzi wenyanga ukuthi yenze umuntu acebe. Ngabe kuthina uPaula kwakho? Inyanga uNkulunkulu uyibusise kakhulu. Uyinika isihlena esimhlophe. Eyinika umnukela mbiba. uNkulunkulu inyanga wazoyinika ngwavuma. uNkulunkulu inyanga wazoyinika amafutha omkhoma, izoyinika amafutha kashaka, wazoyinika amafutha ebhubesi. Uhlulwa yini inyanga yami une disposal engaka in your presence still futhi ungakwazi ukucebisa umuntu? Inyanga iphethe umathanda imali. Uhlulwa yini ukucaba umuntu ngomathanda imali ufaka inyongo enkukhu emhlophe ucaba umuntu acebe? Inyanga iphathiswe amadoda asemgedeni. Ukwazi inyanga ikulandele imkhovu ozosebenza ngayo abakulethela ibhizinisi. Inyanga ikwazi ukuvusa amadoda adlamasi. Kuzo zonke lezo zinto still wana awakacebi. Awakacebi namanje. Kuyi-responsible yenyanga ukuthi ikwenze. Umfundisi wakho ngasayenza le nto. Umfundisi wakho nawe uyakhendla. Kodwa ingako wena ungafuni ukhendla, kodwa nisekhendle kuqala. Babu Dokotela basizobujabulisa siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela, onjani lo muntu enemcabanga ngolimi legusha? Uma uzogcatshwa ngolimi legusha usuke ukhipha imali yamaphepha. Kunabantu abafika mina benemali ehlala ku-wallet. Ayi, ngiyilonto leyo. Funa imali yakho iphathwe ngesikhwama. Imali ke leyo. Imali yakho ufuna uma usufuna sicaba ngolimi legusha uphathe u5,000 wama-coins odwa. Uphinde uphatheke nemali yokwenza leyanto leyana. Sewenze wonke amasiko egusha lifele phambi kwakho mase likhipha ulimi, ngalikhipha ulimi bye bye. Funa kube yilona melifa likhipha ulimi, mina ngisike lo ngalikhiphi bye bye. Bye bye mkhulu bye bye. Lesithwalo sokubulala. Tshela iqiniso sokubulala. Funa melifa legusha likhipha ulimi. Silikhiphe lo limi silihlanze nomuntu sekucabe ngaloke. Yeah, Babu Dokotela babe sesibojabulile. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela, ake sikhulume ngesithwalo semamedi. Uma uzonikezela umuntu isithwalo semamedi ufuna uthole le ngubo legqoka amaSulumane, le nto egcina phansi. 12 o'clock sibe sesisolwandle nawe, sifike senze umsebenzi. Sibuye olwandle siye nawe emathuneni. Sovusa iSulumane elizokwazi licontrol le mamedi oyivusile. Isithwalo semamedi umase uba nendawo la engizothi mina hamba wenza ama sacrifice osokeni lomfula ngakini. Lapho uzokwazi ukuthi uma ufuna ukukhuluma nemamedi usuyokhuluma kuleso siziba. Sangakini. Awuzoloku ukugibela uze leThekwini uzokhuluma into engakusiza ngalutho. Isithwalo semamedi. Kodwa yonke into angeke ngikwazi la ngithi mina hamba wena ngoba uma ufika lapha amaSulumane nakwenzeke lento ocabangayo. Ngaya lapha nomuntu sifake into lapha salifuna ithuna sazacisha saphinde emuva singasalitholi. Yeah, Babu Dokotela basizobujabulile. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela ayisibheke la. Thola ngethuna lakini. Sikhuluma ngani lapha? Funa le thuna number 1 ufike uliclean. Kuzobe yathatha ungenzi lutho. Mase kuzothi ngo11 uvuka uhambe uyolala kulona. Uvuke ngo3 ekseni. Sizokucaba ngalomuthi mase sihamba olala khona. Lo muntu uzovuka abe uwena. Enze lento wena uyifuna kodwa funa uzaqala uclean 3 days. Shuthi uma uhlala kude lokuye nje ufike uclean. Uye emhlazweni uyile ufike uclean. Mase useclean wazo kathathu. Bayitshela abantu ukuthi uyalithanda ufuna ukufaka itshe ufaka okulandela uya nengubo okulala ufike ujikijele ngaphezulu kwalo.
uthweleke lapho uthwele nje lapho ngifunda ukudlala ngawe ngithi into enhlahla ngwenza isilimo ngwenza isiphupho ungqimi uthwele ngethuna la kini bonke abantu bakini bazohlupheka kusale wena wedwa nengane zakho bohlupheka bonke bakusiza ngani vese ngoba vese kumanje bakusola ukuthi uthwele abahlupheke hawu lokhu bancenga abasihlupheke vese siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Ake Babu Dokotela sibheke lana back to the sender. Back to the sender. Uma ushaya isitha angikutshele nje umuntu oyisitha sakho ngicela ukuba honest uyamsaba. Ungaqamba manje uthi umsaba. Isitha sakho uyasisaba sona sikusabi. Ingakho sikufuna. Yindaba njalo izitha zifuna thina singazifuni silokhu siyibalela because uyasaba. Thatha back to the sender kuBabu Dokotela ngo-1500. Musu uyongithengela umanyazini. Ukhe isihloko samanyazini, ispoon samanyazini usifake lapha. Ungitholele ibovu uligayi red clay, ukhe i-teaspoon ulifake phakathi. Musu udlule lapha kaMayimayi. Uthi abakuninto ekuthiwa isibhaha sa 30 rand. Uthi abasiqole sibe impuphu sithathu usifake phakathi. Musu uqhuma neback to the sender, musu ubheka liceleni ngozwa ngawe. Hayi ngozwa ngawe mkhulu, ngozwa ngawe. Ngozwa ngayo uzoshawa ikhanda yodwa uqhuma igazi phuma mama athi yafinya amafinyela seyigazi ezwe ngathi kungena amanzi lathi uthi igonogono seziyigazi hayi ngazokufunda umqondo lathini kushaye nje ngeback to the sender kushaye ingcaca nje kushaye uvikile sigobela ngakuwena ngeke ngokuchitha lapha yana uyisitha ngiyakusaba ngifuna ukuthi uhlehla sitha sami khona back to the sender kushaye kusheshisa ngigqume ngayo ngiyishisa ngigqume ngayo ngiyishisa Ikovuze ngombese ngithi hamba sungihluphile ngifuna emsebenzini kusale mina wena uhambe ngioperate nomshini osenzayo mina ngizokhipha itiye emaphasishi ngibingelelwa abaqashi ungasekho wena hlele ekhaya lokushawa ithwabe ngasisile jwayela kabi la abashawe nje labantu mkhulu ayike bayeke mina sibashaye basheshisa Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela nangomuntu la usempumalanga uthi cha secabanga ukuthi athwale naye manje kodwa usenongabaza ngabe kuthini uPaula wakho noma kuthini iadvice yakho kuye Ngikhathele mina umuntu onginika izithombe ethi mina bekunama truck awu35 bekuyimizi yami le pho bungathwala ngani vese bungathi ngithwale ngani ukuze lento ingapheli ngoba kunomuntu ofuna ukuthwala ngoba sekuphele konke yabo uzothwala ngoba sekuphele konke bese kuphele konke uzoyithatha imali ngoba ngifuna mina umuntu onesibindi othi unale million sihlaya naye la eThekwini 3 days kunento ekufuze ukuthi mefika siyisolwandle suku olwandle nawe lento soyifaka ethuneni leSulumane after 3 days siyilande lento mase ngiqeda uyilanda ngo12 ebusuku ngimgcabe ngayo ngo12 ebusuku ngimgcabe ngayo ngeke ngicaba ukhokho uthi uBob vesane nje uthwale ngoba lento lokhu uzenza intombazana lokuncenga ushaya imincinze ngemsebenzi vesane uthwale nesitho ngoba akusekho nje esikoleni sakuhlula isikole uyasakuhlula isikole ithuphu nama criminal record angeke usasebenza vesane uthathe lento thatha lento gaxothi esiyigaxwe ehlombe thatha lento nje indoda yafa yakushiya ngozama uyibulala ngeveseke yabo vesane uthwaleke uyazi vese akho innocent yini oyisabayo vese indoda yafa nje wawuzama nawo ukuyibulala wakwajela nenkabi awukho imi abantu banokuzama ukuzoba ngathi uthi into abawongcwelecwe vese awukho ngcwelecwe nama abortion awu2 manje ayikho into zolokuthi uyayisama bizana uthatha isithwalo usibeko ohlongo uthi soxoxa ntambama kokhuluma sekudlulile ngoba ngeke uyimele into okuhlupheka kake emhlabeni okwazi ukuhlupheka thina siyakwazi ukuhlupheka ukuhlatshwa yiva nesicathula sihambeka leso sicathula ngoba uneve onyaweni ukuhlupheka into enjalo akuhambeki uma uhlupheka ubuzo uhamba uqala uhlanganisa imali ubuzo ukuthi kuyimalini ukuya lapho ngoba ayikho imali ukuya lapho uzofona uqala ucheck ibalance yabo wazi vese nithatha ngufona uzofona uqala ucheck ibalance uma usumfonela umuntu umuzi ukuthi usese MTN umvodacom ngofona ama minute kuhlupheka ke lokho hayi bese uthwala ni straight hayi hamba uthwala nje hamba uthwala noma ungathwala ngokubi noma ngabe uthwala ngesithwala esingasebenzi hamba uthwala ubuso uzocomplaina la kumina ngikunika into ephilayo siyabonga Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela swabonile amandla eHoly Ash kanye neOrange. Njengamanje ake sibheke iHoly Ash nekhandlela elikuhlaza. Ngabe kwenzani lapho? Kunomuntu othi Babu Dokotela angifune imali eningi. Nginento engibambile nje yaphuthuma. If ungashaya umhla ka25 le medical aid ingabambile baba izolapse.
Babu Dokotela ngisalile isikhathi esingangidinga nje just imadlana encane engishoda ngayo ngidinga like 2003 kunabantu abadinga imali ephuthuma manje kunento emshisa afuna ilungise manje ngidla imali estofela siyashaya usuku lestofela angazi ngizokwenza njani ngidinga sathi ngaba khona indlela engathola ngayo imali indlela esheshayo salukwazi thatha u5 rand thatha nansi El Shaddai Holy Ash yakho faka u5 rand phakathi for 2 days angikhisho 2 days take your El Shaddai Holy Ash put 5 rand inside close it keep it for 2 days do not use it after that take it out remove the powder right uthatha uclean kahle thatha ikhandlela eli green yabo unqume phakathi abe u2 yabo musu usukwenzile lokho thatha u5 rand ubeke ngaphezulu yabo iyahlala thatha le khandlela likhanyise le khandlela musu uliconisela la umusu ubeka imali la ngaphezulu kanje musu ibekile le mali le umusu ukhuluma intention yakho lana we are calling for money like now we manifesting money like now at 12 o'clock wake up do this prayer lana you're calling for one angel Pathiel to open any door that is closed for you to receive money Angel Pathiel, Archangel Pathiel, ngikufundisile ingilosi ukuthi wenza kanjani ubiza ingilosi you are calling for this Archangel Pathiel khanyisa le khandlela leli uzothi uBaba Dokotela mengatholeli green ezani yazenza njani yeka kulula nje yeka ungakwenzi yeka le khandlela uzokhuluma kulona for 3 days emva lo uyeke lento le left right and center Angel Pathiel does not deceive people you'll have money one way or another through this candle Babu Dokotela baba sisiba ujabule siyathoba siyabonga